Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngalethuba lomzuzu ngaleli hola nangalesi sikhathi. Sibonge nje umdala wensuku, uNkulunkulu ongumnini mandla wonke, usonini nanini, omuhle, ongcwele, obabazekayo, oyikho konke konke ngezikhathi zonke. Umdali wezulu nomhlaba, abantu baNkulunkulu, uhlezi esithandela amaqiniso, uhlezi esithandela ukuthi sazi, uhlezi esithandela ukuthi siqonde, uhlezi esithandela ukuthi sidede futhi ebubeni, uhlezi esithandela ukuthi ezintweni zonke sihlezi sazi ukuthi uxwayisa thina, usiza thina, uyala thina, ukhulula thina kukona konke ububi namanyala nokunengeka kwezinto ezikhona ezigcwele lapha emhlabeni. And uNkulunkulu ngokusiyaleza kwakhe ngazo zonke lezi zinto ezikhona lapha emhlabeni, usiyalezela ukuthi kube usizo kithi. Ngobani? Ngoba uyazi ukuthi ngale nkathi sizimbandakanya nakho konke lokungcwele, konke lamanyala, kulibele kuhlala kugxila ikakhulukazi kubantu abangazani noNkulunkulu, abangakholwa, abangayenzi intando kaNkulunkulu. Imimoya iyazenzela, iyayitanasela, iyayibusela, yenza isiqinisekiso sokuthi lo muntu lo ngiyaqhubeka ngena kuyena, lo muntu lo ngiyaqhubeka ngiyamsebenzisa, lo muntu lo ungowami, leli gumbi leli lingelami. And mase silithathile lelo gumbi yalenzelalo, iyazi ukuthi ngakubulala nanoma inini khona uyofela lapha, bese usufele lapha bese uyala leli demoni liyakhona kwalasha, ngoba babhizi basebenzela ukuthi kwandiswe ikhaya lasesihogweni, bashumela izindaba zombuso wokufa. So kuzosa nje kuzoba umhla ka-18 Disemba, ngibona kusibonakaliso endaweni esesitolo, econtainer. Ningi bantu baNkulunkulu izinto ekumele siqaphele njengamanje lesikhathi siphila kusona. Uningi kumele sikubuke sikwazi, uningi kumele siqonde sizisize. Yikho kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukuthi zonke izinto sizikhulekele, sizibiyele. Ngoba yonke into iyanengeka njengamanje, yonke into akuseyona njengamanje, yonke into esiyifake njengamanje. Kodwa konke kumele sikubeke enkosini. Ngoba uNkulunkulu utheni yodla ukubulalayo kodwa ninganibulali. Uyena osiqinisayo njengamanje lesikhathi ugcina. Uyena osisizayo njengamanje, uyena osibusisela zonke izinto. Uyena okwazi ukuthi into ibikade yiyenye into kodwa ayiguqule ngegama lika Jesu, ishintshe ibe lento efanelekile ukuthi ibe yona. Akade kubulala ukudla, akuguqule uNkulunkulu akwenze kube ukudla okuphilisayo. Ngoba yonke into manje sishintshiwe kwama-fruit sizithembele kuwona, asiyabulala kwawona. Ubhanana uyirabha, ama-aphula anomngcola, zijoviwe, kunokuthize okufakiwe thizeni. Kwenzela ukuthi kwande ikhaya lakubalasha, kwenzela ukuthi kwande ikhaya elibhubhayo. Kuningi abantu baNkulunkulu esilahlekiswa ngakho, kuningi futhi siluthekiswa ngakho. So ngisibonakaliso nje ngibona endaweni esesitolo, econtainer. Uma ngithi ngiyabheka ngibona amakabishi, ngathi ubaba yini. Ikabishi elimnyama, ngaze ngamemeza ngathi hayibo, ikabishi elimnyama khona ephushweni. And wavele wathuka umdayisi, wafisa ngisho imbobo yokucasha, wafisa ngisho angazi ngoba indlela engamemeza ngayo it's like ngangi-aletha wonke umuntu ukuthi ikabishi elimnyama kanje. And engqondweni yakhe ngaze singangifunda ingqondo yakhe ukuthi okay, leli kabishi sezomela sasuse manje amagwagwa, sikususe konke ukuze abantu bengeke beze benake, bengeke beze bona. Ikabishi bantu baNkulunkulu limunyama, ikabishi yabo lo black limunyama, imagine. And uNkulunkulu akuveza kakhulu ukuthi indlela ukungcola okwande ngayo, indlela amanyala ande ngayo, abantu badliswa udoti, abantu badliswa izinto engezona, abantu bayabulawa. Ngeke uzulibone ngamehlo enyama, ngeke uzulibone usalithenga lapha, uzobona nje kuyikabishi. Kodwa ngeso lakamoya nangeso lokuveza izinto ngendlela okuyizona, ngendlela okuyiyona ngqo, uyakwazi ukubona ukuthi hayibo, akumele ngabe kuyadliwa lokho, akumele ngabe ngiyangibandakanya kulokho, izongibulala lento. Kahle kahle lento ukuthi nokuthi ngoba into abayenzayo manje endlini basebenzisa lento ebizwa ngokuthi i-black magic, umlingo wobumnyama. Nabona umlingo siyazi ukuthi into enjani angithi? Siyazi ukuthi umlingo ukuthi into enjani. Umlingo into ukuthi ngithi nali ipeni lami bese ngibiza whatever engayibiza bese liyanyamalala ipeni. Ngithi ya lishone ipeni ngomlingo. So umlingo umoya thizeni okwazi ukuguqula into. Ngithi ya leli peni ipeni lani lomsizi. Sabe kancane bathongqongqo. Ngithi yabo ipeni lomsizi. Bese ngibiza into engiyibizayo bese ngizibuka. Seshintshila ngithi sekuyipeni la ink. Ngomlingo kwazi ukuguqula iform yento ukwenze enye into. So into enziwayo manje i-black magic esetshenziswa kakhulu ukuguqula izinto
uzitshela ukuthi hayi mina ngisathenga inyama yenkukhu kanti usuthenga isidumbu somuntu. Ngisathenga inyama yebeef yenkomo kanti usudla isidumbu somuntu kahle kahle umthetho wakho. Hawu mina ngisayidlela ikabishi ngitshela ukuthi ikabishi kanti udle yini yona lento emnyama. Kuningi abantu baNkulunkulu okuluthekisayo, kuningi abantu baNkulunkulu okubulalayo, kuningi abantu baNkulunkulu okulimazayo, kuningi abantu baNkulunkulu okukhona njengamanje nokusazoba khona okwandayo. Ngoba into ehlalele ukwenziwa njengamanje lapha emhlabeni kuqothwa imbokodo nesisekelo kuluntu lonke. Azilime zetshena azife zonke, azibhubhe zonke, azigijime ziye kwalasha zonke. Ngoba ngale nkathi kusheshisa ukubulawa kwabantu, bubulawela ukuthi basheshe bafele ezonweni. Ngoba baningi abantu abangakalazi iqiniso, baningi abantu abangakakhanyiseleki, baningi abantu abangakadedi futhi ekubeni, baningi abantu abangakamesabi uJehova. Ngoba uqala ukuhlakanipha umesabe uJehova kithi. Baningi abangamesabi basakhuleka bemile, baningi abangamesabi basazenzela umathanda, basagqoka umathanda, baningi abangamesabi baphatha ngezigama likaJehova baphuze ngalo emajoyintini. Uthi uma udlula isithunywa sikaNkulunkulu bathi sesiyovulela wena-ke ezulwini, hawu nangu uJesu edlula mbambeni, besho zonke izinto eziningekayo. Abakalitholi iqiniso, abakalazi, abakamesabi uJehova. And abakadede ebubini, abakaqondi. Ngoba uqonda ukudeda ebubini. Ngoba usuwazi ukuthi into yokuthi iyalimaza, into yokuthi iyabulala, uzohlalelani kuyona? Wazi kahle ukuthi iyabulala. Ngaphandle uma uthanda ukufa-ke. Okuyinto engazi kahle ukuthi akekho okuthanda ukufa lapha emhlabeni. Kepha sonke sithanda ukuphila. Engimemela kukho namhlanje. Izindaba ezimnandi nje ezinkulu kumele ihlezi sizazi abantu baNkulunkulu. Ukuthi phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengwe, nisindise, nibhabhadise. Ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Ukufa kuseduzane kakhulu kunakuqala. Uba wayazi ukuthi ubulawa ikabishi ngelinye ilanga. Uba wayazi ukuthi ubulawa yini ikabishi. Ngoba ukudla nje. Futhi for a matter of fact ngiyabonga uNkulunkulu ikona kudla abantu abaphephela kona. Ngoba ikabishi liyahlala libele nje ukuncenga kancane kancane. Ikabishi lona eliba khona ngisho inyama isingasekho. Ilona kudla kwaJanuary abantu abaningi basho njalo. Ikona kudla mase sizophela inyanga. Cabanga uzobulawa into kanjalo. Cabanga uzobulawa into oyidingayo. Cabanga uzobulawa into eyisiphephelo sakho. Cabanga uzobulawa into kanjani. So ukufa kuzona zonke indawo. Ukufa ngayo yonke indlela. Ukufa kuseduzane kakhulu. Ngakho-ke phendukani. Nihlengwe nisindise nibhabhadise. Nibhabhadise ngiyaphinda nibhabhadise. Nithole ukuhlambululeka ngoba uKristu uzele abangcwele. Ababhabhadiswe kade benza intando kaNkulunkulu. Kungenoma ubani. Ngoba nakho udaliwe, ngoba nakho umuntu naye cha. Kodwa abangcwele. Abafisayo nabalangazelelayo umbuso wezulu. Abayenzayo ngempela intando kaNkulunkulu. So masibuyeleni enkosini bantu baNkulunkulu. Nakho ukufa sekufikile. Ikhathi okugcina njengamanje sonke siyabona siyacaciseleka. So isihloko nje engasibeka nje ngalomnyalezo nangalesi sibonakaliso engibe naso mhla kuzosuka umhla ka-18 December 2024 ukuthi ukufa sekufikile. Ukufa kuyisiphephelo usasiphephelo sakho. Ukufa kula uthembele ngakhona. Let's say umntwana uthembele ukuthi yabona nje mina mingaye ekhaya ngafike ngayivalele ukufa kulapho kungaphakathi. Uthi yabona nje mina mingayo ngima ngifuna uma ngigone ukufa kokuma wakho uqobo. Yabona nje mina mingaye inkonzweni bazongisiza ukufa kulapho phakathi enkonzweni. So ukufa kuyisiphephelo sakho. Ukufa kukulapho uphephela khona. Phephela ekabishini makuJanuary ukufa sekulapho phakathi. Dinga ukuthi nokuthi into ebalekile into sengijuba kuyona ila khona ukufa phakathi. Nkosi nje benani ngisize ngiqinise.
hlale nazo ukuthi uNkulunkulu asizonde isona, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok, uLihle Ithemba, Instagram Lihle Ithemba Mzobe, bese kuthi Facebook uLihle Ithemba Mzobe. Khona lapho khona imibhalo short 10 minute clips, bese kuba khona nama-short khona imibhalo bese kuba khona nama-short 10 minute clips. Abadlulisela nakwabanye bathole ukuphulukiswa. Ke lihle igama kuSujesu. Manje siphakathi. Amen.